yeNgonyama ukuthi ngoba mina kangiyona iNyosi yeNgonyama le ngiyiNyosi yeNgonyama mina endala ngangiyibonga ngangiyiqophile ngangivele ngingaqashwanga nguhulumeni nangaleso sikhathi ngakhipha iCD ngo2013 ngangazange ngiqashwe nguhulumeni kodwa ngayikhipha iCD iyadlala ngasebenza nemthente ngokwevision yami so ke namanje futhi ngiyikhiphile iCD ngokwevision yami ngiyibuka ngayo inkosi njengoba ngihlala nayo uma ngabe ke sekuya ngasesigabeni sokuthi sekufanele kube khona abaqashwayo uma kukhona babe nezinhloso zabo zokuthi befake labo bantu kuzoba inkinga kakhulu ngoba umuzi uzothi kulandelwe yiphi protocol ekufakweni kweNyosi na ngakube iNyosi ikhethwa ubani uzokusekuya lapha ikhethwa ubani ikhethwa iNgonyama iNyosi noma ikhethwa isizwe noma iNyosi ikhetha ngokomsebenzi wayo izofike uthi impendulo ke iNyosi ikhetha ngokomsebenzi wayo iNyosi kayibekwa ifana nenkunzi inkunzi yayibeka so ke ibekwa ngokomsebenzi ke esukisho ethintene nesizwe futhi nethintene nenkosi cabanga ukuthi konke lokho mina nginawo ama qualities ngikwenzile lokho the worst part ngikhipha iCD ngo2013 which means that ngiqualify nje ngokusemthethweni ukuthi ngingangena and ngaphinde ngakhipha iCD futhi enezibongo zeNgonyama le akukho ke la engingathi ngizikhala khona ngendaba kahulumeni ngoba vele uhulumeni kanye lobukhosi izinhlaka ezimbili leza ezahlukahlukene so ke mina still yimini senior praise singer beside uMdletshe moya uMdletshe uretire kumanje kodwa the one who's a senior praise singer yimina esizweni samaZulu ngabuza zonke induna unga-interview amakhosi uma uzobhala ke udaba fanele ubhale udaba ulubalansise ukhulume nezinduna ukhulume namakhosi ukuthi who's the praise singer and bakutshela ukuthi praise singer uMgoqozi ukuyeke lokho okwenziwe is a man made into eyenziwe ngumuntu ngentando yakhe ngoba efuna ukufeza izinhloso ezithile zakhe iNgonyama ebesithini yona ngalolu daba ke ngoba cishe siyaqonda ukuthi kwenzakalani iNgonyama namanje yaphumela obala yathi konke obekwenzeka bengesintando yakho futhi bekuyinqubo yalabo bantu abasuke bekhona ngaleso sikhathi osoke iNgonyama yona iyavumelana ukuthi wena usazoqhubeka uwenza nje umsebenzi wayo njengo iyakwamukela njengenyosi yayo as a praise singer as a senior praise singer ayikazange ithi namayingwema kayizange ithi yona mina lento udaba esiqale ngishona ngoNovember isizathu salokho izele sanginika izinkomo ezintathu ngoNovember ngoba ichitha lokho ukuthi yona kakazange ngisho nangelilodwa ilanga ithi mina ngasiye iNyosi ebhekela umsebenzi wakwaZulu yavela ngikhona uMntwana ngibonga uyise ngihamba nonini Ndlovukazi labo abaqambela amanga bethi akusiyo bathi yiyo ethe uMgoqozi akangaqashwa baqamba amanga yazi yangikhiphela izinkomo zithole zintathu zilapha ekhaya yathi nje cha iyayiqhelelanisa yangicoshisa ngenkomo umsebenzi wami engiwenzayo yangigqugquzela futhi ukuthi umsebenzi angiqhubeke ngiwenze ngimele isizwe ngimele ubukhosi njengamanje eniseswazini neNgonyama umsebenzi obuyowenza ubumi kanjani umsebenzi ebengiwenza ubungemkhulu kakhulu ngoba umsebenzi bewukuthi nje njengomnjwayelo umsebenzi inkosi mayingena ingeniswa ngaleyo nkosi leyo isuke sifikile ekhanda kuwe ekuthenini yipi inkosi oyizwa ukuthi uyingenise ngayo uyisukumise ngenye inkosi uyihlalise ngezibongo zayo kulungile ngaphambilini kwawavezela ukuthi bunokuphoqwa okukhona ukuthi ngesikhathi isimo seyimanzonzo ebukhosini wena ubuphoqelela ukuthi ubonge ilembe kanye nendunduma yaseMgungundlovu ungacacisa kulokho kafishane angithi ke yabantu ababesuke benganalo ulwazi lobunyusi angithi njengoba besilapha eshathini besisempini bekufanele ke ubheka amakhosi nakuba ilembe lakwazi ukusakha isizwe sekwaZulu kodwa ilembe lafa ekhaya lokho kokusho ukuthi uma ngabe ngangisacela ukuba ngithandazela kulezi ncushunqushu ukuthi iNgonyama izihlale ingene esibayeni kwangafanele ke ngithinte ilembe ngoba ilembe linenxeba inxeba laba sekhaya futhi kwangafanele ngithinte isiludingane ngoba isiludingane phela isona futhi esathatha umkhonto sagwaza phakathi egcekeni kodwa ke uzokhumbula ukuthi isilo umpande isona sile sizala onke lamakhosi akhona kwakubalekile ngaso sonke isikhathi uma ngiphahla ngicela
ngicela ukudlula ezintabeni ezinzima, ngicela ukudlula emlilweni. Kepha ngimcelele eNgonyameni isilo umpande, isilo-ke okungumkhokho waso sakonodwe ngizale wonke amakhosi ukuthi siyivule indlela ngoba bonke laba bantu abalwayo bazalwa isilo umpande. So-ke labo bafana babekhona ngaleso sikhathi babephoqele bona bafuna ukuthi uwenze ngokubuka lo msebenzi okwenzile ukubukwa. Lo msebenzi usukuwenzela ukuthandaza. Fanele wakhethe namakhosi ukuthi le yayinolaka. Uma ngabe kuliwa fanele ubheke ukuthi yiphi inkosi ufanele uyifake lapho. Kodwa ngoba kwakulwa phakathi endlini abesende okufanele ngaso sonke isikhathi ubacelele kuyisemkhulu wabo bonke okwakuyisilo-ke umpande. Yeza-ke isibongo-ke zazingakabikho-ke thina lifanele uze uzibonge ngoba yayingakadiyi indawo. Phela wena kwakubalulekile ukuthi uqophike igaba zonke, kwakubalulekile ukuthi uyiqophe uyicelele kuyise wayo uqobo lobesana isilo uZwelithini, uyicelele kunyanga yezizwe uSibhekuzulu, uyicelele kuSolomoni, uDinizulu waba nezimpi ubaba wakho usilo sakulungisa lokho. Kodwa ufanele uhlalwazi ukuthi isilo uDinizulu salwa nabakwabo and isilo ucetshwayo sayinqoba impi yabakwabo. Bekufanele uphinde uyithinte ngoba isilo ucetshwayo sawunqoba umndeni noma wabo ongafuni ukuthi abe iNgonyama. Kodwa bekufanele ukuthi umthinte umpande bese umphinde umthinte ucetshwayo ngoba wawunqoba impi yangaphakathi yasemndenini. So-ke laba babengiphoqelela ukuthi ngibonge izibongo zamakhosi anofa anamanxeba. Kwakungawuqondi nje kahle lo msebenzi ukuthi umayelana nani. Kulungile, kafushane uphinde waveza la ukuthi amadoda amabili okuyiwona abenza lo msebenzi wokuphazamisa. Mhlawumbe ngaba specific nje ukuthi bakuphazamise kanjani ukuze lezi zinto zingahambi kahle ngendlela obukade kulindeleke ngayo. Baphazamisa ngento eyodwa phela ngithi lapha bebesebenza bona ngendlela yabo, yibona bebehlela zonke izinto ngendlela yabo yokosomabhizinisi ukuthi isilo siyapi. Mina ngihlangene nokuthi isilo sihlangana nobani. Mina okubalekile ukuthi isilo ngoba siphuma manje kuthiwa siyelapha kuleya ntaba. Mina kufanele ngicele la ukuthi ngitshele amakhosi amadala isilo nasi uMzulu wenu uyaphuma-ke manje uyalapha. Mayefika lapha ngifike ngisho ukuthi usefikile-ke njalo nina bolembele amanye amalembe ngoba ngaleso sikhathi bengamsebenzisi. Uthola ukuthi bengisebenzisa uMamongo wosuthu noma ngisebenzisa ukuze likhanda libazi yakwamathathela uvimbela uvelekeni noma ngitshela uyise ngqo uthi-ke umntwana wakho usefikile-ke lapha ufikele ukuthi nokuthi. Bona-ke uma bephazamisa baphazamisa ngokuxambukela emsebenzini ongesiwo owabo bewufuna ukuthi wenzeke ngendlela abathanda ngayo bona. Kwakungeke-ke kwenzeke lokho. So-ke ngangeke futhi ngizwe ngabo ngoba bona bekho kulo mkhakha. Babelungile nje mangabe bese-office benza i-mobile office yokuthi iNgonyama izohlangana nobani, iNgonyama izohlangana nobani. Lokho kungangidingi-ke mina okungidinga ukuthi ngireport ekuthenini bathi yohlangana noMtsepe, bathi yohlangana nobani. Sithi-ke kube uhambo oluhle nalozongxoxa boyimfoxa zibe neyithele esizweni. Kuphela ngibiza amakhosi. Umsebenzi wami kwakuyilowo. Namanje futhi kuseyilowo. Akusikho ukuthi ngitshele nguwe u-office ukuthi bonga bani. Cha, futhi awusiyo umsebenzi wakho ukuthi ngitshethi ngimbonge ngimthini. Yimina engifikelwa imoya ukuthi ngimbonge ngithini. Ilapha nje ube nokuxambukela kwalabo bantu abebeyichaza njengezikhulu noma beyichaza njengabantu abathi babeka inkosi bona. Njengamanje nisho ukuthi nikhomba ukuthi nje anizwani ngokuthi bagcine bengakunika indawo kuhulumeni. Ngeke ngithi angizwani nabo kodwa kukho kungixhumanisa nabo. Mina vele ayikho into eyayingangihlanganisa nabo. Into eyayingihlanganise nabo kwakuyinkosi kuphela. Sasilapha ya ngoba ngangivele ngibizwe inkosi ukuthi sibe lapho ngaphandle kuleyo ndawo esasikuyo. Akukho kwakungihlanganisa mina nabo. Kuphela yona inkosi mangabe isibanika amandla ukuthi yenzani u1 no2 no3 bona bese bezenzela ngendlela abathanda ngayo. Ngangeke ngikwazi ukuvimba ngoba kwangisime ngangibhala amaphepha ngibhala ini. Kuphela bona uze kwashaya isikhathi bengitshelile ukuthi igama lami likhona ngizobizwa kwazona.
gcina ngizwa kuthiwa sekuqashwa obani nobani. Ngangeke ngiphinde ngibuyeke mina ngabuya ngeke enkosini ngabuza hawu Nkosi silo sengihlale nabo isikhathi esingaka ngenza umsebenzi ongaka ayisiphi isono sami esidala ukuthi ngaqashwa wathi nje mina kangazi lutho kangiphethe paperwork angiphethe lutho mina ngihlele kulesi sihlalo umfana engathi akenza ukuthi namba engathi abenza ukuthi yibona akabenze lokho bengaqambeli mina manga mina nje anginankinga ubufakazi balokho ngigqoqozile kunezithole ezintathu engifuna uhamba uyilanda lapha kwakhangela abankengane ziyekini ngoba lokho kusho naye mawukuthi ubona ngathi uney'nsolo ey'njalo kusho ukuthi ubufakazi busebukhiphile phela ukukhomba lokho kodwa ngasohlangothini lami mina angihlangani nakugazetha kahulumeni abantu abaqashwayo ehhovisini lenkosi baqashwa yiyo uPrime ukhuluma neNgonyama ngelist yabantu abaqashwayo ngisuke ngekho nami akekho omunye umuntu osuke ekhona kulowo mhlangano manje-ke anginawo amandla okwenza lokho kuthiwa ngikwenzile ngaphandle uma ngathiwa nginikezwa lawo mandla engakaze kunikwe wona angazi ukuthi engathi-ke mina ngingene kanjani-ke phakathi kwakhe nokuqashwa kwakhe kohulumeni uthi yini ababe ehambisa amagama efika kimi ngigcina nje ukukhuluma naye ngalolu daba ngameluleka ngokuthi cha yena ngoba uyazi naye ukuthi nje understand ukuthi ukusho kanjani lo ngoba phela uyazi ukuthi izinto zihamba kanjani ngameluleka mina ngathi owami umsebenzi ukuhlanganisa abantu nesilo ngamhlelela umhlangano afika ayikhulumele yena lolu daba kodwa ngicabanga ukuthi uthi yena ngokwakhe bevele ehleli neNgonyama ngesikhathi isimo semanzonzo ingakahlali ngokusemthethweni iNgonyama bekuyena behamba naye cishe emkhosini womhlanga ngesikhumbuzo seNgonyama uZwelithini kanye noMntwana inkosi wayekade kunguye owayehamba phambili kanye noMsindazwe kodwa manje mase sekuthathwa lo msebenzi usunikezwa uKhabazela yena usesala ngemuva kodwa ubeka nina ngenjumbana ukuthi yini okwakufanele hambisa amagama uMntwana uMthokozi mawukuthi usebenzisa lokho ukucabanga futhi sesingasho kanjalo noMntwana uMthokozi ngoba phela nanga uMntwana uMthokozi naye azaqashwa office uzothi wakhishwa ubani wawahlala nenkosi naye ingakabekwa nje ubeka kusekhona uMntwana inkosi futhi nakho lokho uMgoqozi lo wafika sekuthe kuhamba isikhathi impela silile inkosi wachaza ukuthi yini yamenza wasuka ukuhlala nenkosi izathu ezamenza ukuthi ayeke ukuhlala nenkosi iziphi no akachaza akuvezayo la uveza nje ukuthi ngesikhathi sekumele ukuthi anikezwe lo msebenzi khanjiswa amagama yilapho-ke kuqale khona ngokwakhe okubonakala njenge-sabotage ukuthi ube eseshayeka ngandlela thizeni hayi-ke njengentathelo umbuzo ukuthi yini yamenza wasuka lapha ehlala khona nenkosi okay mhlawumbe akaqale lapho udaba ukuthi methi wayehlala nenkosi kusukela kudala kwabuye kwashintshaphi ukuthi namanje njengoba sikhulume naye eseswazini uveza ukuthi uhambe naye iNgonyama ule eswazini ngaphezu kwalokho phinde waveza ukuthi iNgonyama wathi mayese eyibuza ngalolu daba yacacisa iNgonyama ukuthi cha ayiyona ingxenye yokukhipha amaphepha abantu kodwa abantu ababekiwe yilabo abasebenza ehhovisini leNgonyama ungomunye wabo obaleka kanjalo so bengibheka kuleso simo sokuthi kuhamba kuphelele ekwazini kwakhe ekutheni uMgoqozi asale ngemuva kwenziwa yini angazi ngoba ngubeke kwacaca kune-process e-official yes ungabuza noma yiluphi uhlaka kahulumeni waphela ukukhuluma nami kuphela mhlawumbe kungaba ukuthi-ke nami ngikhuluma into engekho ubuze nje kwahulumeni ukuthi uma kuqasha umuntu ehhovisi leNgonyama kwenzakalani noma nje mhlawumbe sebe-specific ukuze kuqashwe iNyosi ehhovisi leNgonyama kwenzakalani ngoba yiyo iNgonyama eshoyo ukuthi ubani ozoba iNyosi yayo bese lowo muntu okushiwo njalo bese uPrime kuba uyena uPrime omthintayo 3 office likaPrime so uKhabazela yena nangelilodwa ilanga kuthiwa uThamsanqa uKhabazela ngangimazelaphi mina yona iNgonyama yayimazi kanjani uKhabazela bimazi yona kuneminyaka eyishumi uKhabazela ebongela inkosi lesiyahamba bimazi okay so yena izinto zivele kwiNgonyama nasenisebenza ngalolo hlelo nakhona owami umsebenzi akusukusebenza izinto ezikanjalo bakhona abantu office khona o-HR yona mesikhulumela noPrime kuba uPrime okhuluma ne-HR department ukuthi ithinte labo bantu asuke sebebhaliwe listini ngabona nje iphepha nami likhuluma ngami kuthiwa mina ngayiqasha anginawo amandla okuyiqasha
hayi into njengeke iziyenzeke le ngoba akekho umuntu osuke khona futhi uyayasho uPrime ucela ibano noMandisile emva komhlangano kusuke kuzodiscuss ezinye izinto mase kukhulunywa lolu daba oluphathelene no-office uyahlale naye kuphela ukuze angenzi into ephambana nombono wayo manje angazi ukuthi kugcine kufike kanjani la kuthiwa khona imina othathe leso sinqumo mengasho nje nawo wonke ama-officials kahulumeni ngangafika mina ngathi aqashwe ubani kukhishwe bani angazi ubani ongafakazela leyo nto ngisebenzisa mapha amandla mhlambe ke ngizophetha la mhlonishwa Mageba ngabheka ekutheni njengoba uveza ukuthi ingonyama ibuye yamxoshisa ngeyithole ezintathu ikhombisa ukuthi yona yayingekho einhlelweni zokuthi agcine ekhishwa ezinyumbazane kulolu daba lokuthi akwazi ukuqasheka njengoba kade sebenza nomdlokombane ngaphambili namanje futhi uphinde wahlala neNgonyama ngesikhathi isimo simanzonzo kodwa mase kumele aqasheke waselahleka eselahlelwe eceleni so ngibheka lokho ukuthi ke nina nje akukho sidalo la nisondela khona ekuthintweni lolu daba uhulumeni kuphela neNgonyama osebenze lokho uba kanjalo impela lokho engikutshela khona ku-official it's police it's government police hayi angathi umuntu angena akekho omunye umuntu onamandla okwenza leyo nto uma ukuthi yena iNgonyama yamxoshisa inkomo angikwazi nokwazi lokho i-arrangement yakhe neNgonyama hayi ngiyathokoza Mageba sithokoza kakhulu thokoza mina